Imaza kakhulu iy'nsizwa ukuthatha iy'nkinga zasemakhweni azo bese zizenza kuba inkinga zazo, njengokuthi nje umuntu uma ngabe efisa ukuhambisa ilobolo esefuna ukwakha ubuhlobo obuhle bese abasemzini bemphoqelela ngokuthi akakhiphe ilobolo lemali ngoba bona banaye umgadi noma umelusi wey'nkomo. Uma ngabe umuntu ezela indodakazi yakhe kumele kusasa ilotsholwe, akungahlangani nawe namkhwenyana into ezonisiza nje insizwa ngoba angazi mhlawumbe nifuna ukuyilayela kahle lento uma ngihleze ngimthethe phumane elobolweni lemali. Mina ngithuka isimanga la ku-inbox wami ukuthi kunabantu abafuna kuhlanganiswa isicelo nelobolo uphuma 160,000, uyedwa wathi bafuna 133, omunye uthi bafuna 200,000. Hayi, lo 200,000 ilonto kakhulu ukuthi iliphi ilobolo lingakhipha u200,000, ngisho 100,000 ilobolo iliphi, kanti bafethu uma kulotshelwa kukhulunywa ngani. Ngathi mina ngisho ukuthi thathani imali nothenga amathole lapha emaplazini o7,000, 8,000, 9,000, ukhetha amathodlana, uthatha abakhongi ubambe esekhweni lakho uvalela umlomo, uhlukana nobuhlungu bekhanda, bememeze ngesithupha senkomo ngoba emzini wendoda kumenyezwa ngesithupha senkomo, azigwejezi. Ezinye xoxiswana sebengene ngaphakathi ukuthi okay zizoma kanjani lezi zinkomo kubalwa zigcine seyifika kubani ku11. Angeke nje uma ufika umzini wendoda uzomemeza ngenkomo ey'ntathu noma ezine, akwenziwa. Kudingakala ukuthi umemeza ngesithupha uzisho imbala yakhona. Isona sicelo lesi siyi-original sangampela. Uma kuthiwa ngithumela abakhongi bayocela ekhweni lami, isona sicelo, hhayi lesi sicelo semali, hhayi lesi sicelo semali. Ngishilo ngathi asizukujikisa abantu umkhuba weyigodi nokwendawo zangakubo, kodwa mina ngicija iy'nsizwa ukuthi uma ngabe zokwakha ubuhlobo azibheke, ziqaphele, ziphinde zithole abakhongi abanalento, abanolimi abakwazi ukukhuluma. Uma ngabe nifika la benitshela ngesicelo bananisazi, uma bethi nje bethi bayaqala bafuna umlomo bathi la ekhaya thina sinesibizo sikababa nomama 25,000, batsheleni ukuthi thina ngokwazi ngokwendlela eyiqiniso lelobolo iy'bizo ziphuma emva kokuthi kulifika ilobolo ley'nkomo zabonwa ngamehlo, kwabhalwa phansi, kwavunyelana ngey'dethi ezofika ngazo iy'nkomo. Hhayi indaba ukuthi iqale phansi ukuthi nithi nifika nivele ke ningaphumi ngisho iy'nkomo bese kuthiwa kufunakala isibizo sikababa nesikamama. Cha, iy'bizo lezi zokwembaza kuthiwa umembeso ufike emva kwey'nkomo. So yinsizwa ngithuka isimanga ukuthi kanti nina nilobole emakhweni njani ngampela? Nivumelana nithatha inkinga zasemakhweni nizenze kube ezeni ngoba kusasa akwakhiwa ubuhlobo kulabazali bayalwa. Ayisekho into yakho ubuhlobo njengamanje. Sekuncede nje kuthiwa uthuthuma abakhongi bayozwa ukuthi leyo ndawo kuphilwa kanjani noma kulelo khaya kwenziwa kanjani. Besayozwa ngabakhongi, hawu khohlwa. Uma sekubuya nelist khohlwa. 160,000 umuntu eyedwa, ngilobola umuntu oyedwa 160,000. Sekuxutywe nesicelo lesi ka20,000, abanye ngo25, abanye ngo30, abanye ngo15, kuya ngokuthi indawo kuleyo ndawo kuphilwa mpe, abanye ngo18. Wensizwa nisazobhubha. Uma ngabe uthumela abakhongi, thenga inkomo, musu ukuthatha inkinga sekhweni lakho uyenze kube ngeyakho. Abona uma ngabe seyifikile inkomo bayidayisa. Uma ukuthi nje thina singabatha Newcastle inkomo la abayidayisi, uma ukuthi abaseThekwini abayidayisi inkomo, anihlangane nazo. Uma ngabe ukuthi niletha mhlawumbe ngomhla ayithi mhlawumbe niletha ngoJuly, ababese be-organize abantu abazobe beyithenge ngoJuly inkomo, wena ngoba ungasemakhaya uphila isiZulu phuma ney'nkomo kini ngoba lo 200,000 ofunwayo ayikho iy'nsipho eyizochela lo 200,000. Awukho futhi impepho, kogcina ngokushisa impepho, alikho ishobe ezonqantula liyobekwa lapha emsamo ezizokwenziwa kulo 200,000, kuzobe kuyimali. Ayikho futhi into ezogcinwa ishiwo uma ngabe seyiphuma esibayeni lo 130,000, kuzobe kukhulunywa kuphela ukuthi nayi imali ihambe yolobole ekhweni lapho. Abisekho-ke insipho ey'hwala lemali, akusenziwa lutho ngoba kusuke kwenziwe enkomeni. So-ke bafowethu, le sicelo ngoba kunzima ukuyijika, ngeke ukwazi ubajikisa abantu ulimi lweyigodi noma indlela okuphilwa ngayo egodini. Ngasho ngathi noze nizwe into yami ukuthi yini inoveli ifunda uKZN iKwaZulu-Natal yonke, kodwa uma kuganiselwana noma kulotshelwana kuhlukana, akubona nobuqopholo lobo. iKwaZulu-Natal ikwazi kanjani ukuthi uma ngabe ilokhu izincwadi ifundise iKZN yonke, kungasho kuthiwa ngasekhaya sithi laphi? Ngoba lento yolimi lweyigodi ayenzeki kwinoveli. Cha, amanoveli uma ngabe epublishwa eyiswa ifakwe education laphana kwezemfundo, ahamba iKwaZulu-Natal wonke, njengoba sasifunda ube ngithi isizokuna nje, asufundanga wena ngakithi kuphela, ube ngithi isizokuna ubufunde iKwaZulu-Natal yonke. Nothing but the truth bebefunde iKwaZulu-Natal yonke. Animal Farmer bebefunde iKwaZulu-Natal yonke. Isengekhohliwe iy'ncwadi besizenza. Akekho umuntu obethi hayi thina ngoba singaba ngapha sinencwadi yethu
njengalama-long athi umaphi ulaphi into engekho leyo, into eyigodi. So-ke nalento yokulobolelana angazi singayiqeda kanjani ukuthi ibe yindlela eyodwa ukuthi uma kukhulunywa ngesicelo kukhulunywa ngabakhongi abazofike bezocela ngenkomo, hhayi ngemali. Isibizo ziphuma emva kwenkomo, hhayi ukuthi kuqala abakhongi befika beveza ikhanda bese kufunakala isibizo. Ayikho into enjalo. 200,000, 160,000. Yeyi bafowethu, mina ngibhayele inkinga la ku-inbox, mina aze ngiyibonde nje. Okwesibili, uma ngabe ubhala ku-inbox funa inombolo yami, ungaqhamuki ngoba nakho uzobhala inkinga ngoba maningi ama-message. Angisebenzi ngey'nkinga ku-inbox ukuthi ngiyifunde, kepha ushiya inombolo, ufuna ngoba inombolo yami mina bese ngiyakunikeza, bese sixhumana nawe personally, sikwazi ukuthi sikhulume, silungise udaba lakho. Musana ukudlala abantu balapha enilobola khona. Once nje uma ngabe batshela bathi abayifuni inkomo, awuhlangani na. Uma benendodakazi abayijikise phela kuze bezobona iy'nkomo. Awuhlangani ney'nkinga zasemzini zasekhweni lakho, ungangeni kizo. Phuma nje ngoba vele anibona abangani nakho ubuhlobo kuphela. Ukuthi bethi bona inkomo banayo umuntu abazobeluza okwabo lokho. Wena thatha abakhongi uthenge inkomo eplazini ngoba kusasa uyothi inkosi emboni yasho uzofuna u200,000 lapha. Ufuna 180,000 kumuntu oyedwa. Uzobona i-scam kanjani lento yelobolo, scam esikhulu. Sala uphusha up wasusa ilobolo walibeka ku11 and kushingisho izo selibuyele kubantu abamnyama. Akekho umuntu wakhulu owalo indaba yelobolo. Namhlanje akekho umuntu olindaba yelobolo, abanendaba abantu. Kodwa lilobola ngisobani umlungu. Yingakho umlungu ohleze into enjani enkulu South Africa, umuntu omnyama ohleze enjani engayona into enkulu ngoba abelungu bangale behind. Basinikeze nje izwe ngokomqondo kuphela ukuthi besithethe izwe lethu. Kodwa lutho uma kusasebenza umthetho kaPhusha Up namhlanje waye ushayini lo mthetho welobolo le11. Waye ushayini namhlanje usasebenza. Ngoba phela ilobolo lengekho ku11 la edwa uyena uPhusha Up yena lo, and la baliphasisa omkhulu bethu balivumela. Namhlanje ungakhipha u4 wenkomo lobola ingane kungathiwa iphele lo nto lezo inkomo lezo zigule inkinga, izingane zibe nezinkinga igule ngoba na okhokho bethu bakuvumela ukuthi ilobolo u11 and kusekuyinkinga ukushintsha. Hayi ingane zakwethu ngeke musana uthatha inkinga semakhoneni izenze zenu. Ngiyabonga ngethuba.